Elihle njengalo Anikho-ke Anikho Jesu Anikho igama njengalo yebo Anikho Anikigama yebo lona igama oh Nkosi Jesu njengalo thank you Lord Anikho-ke Anikho-ke igama elihle njengalo salulisana phezulu salulisana Anikho salulisana phezulu Anikho Nkosi Jesu njengalo sisasonke Anikho-ke Anikho-ke ikhap Anikho-ke oh Nkosi Jesu Anikho igama elihle njengalo thank you Lord Anikho oh Nkosi thank you Jesus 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 yeah Anikho wanayeka Satan Anikho igama elihle njengalo sisazokugibela Anikho-ke Anikigama njengalo sisazokugibela Anikho Sibaila salabaila igama elihle njengalo elihle njengeLikaYesu oh Satan Anikho Basikana you are worthy you are holy Jesus you are worthy you are worthy you are worthy you are worthy you are glory you are worthy Anikho thank you Lord igama ake sivule imnama yethu sibonge ake sivule imnama yethu sibonge siyabonga baba wethu egameni likaJesu waseNazaretha baba wethu ongcwele siyabonga ntambama sikunikeza udumo lonke lukufanele wena wedwa bayethe Jesu bayethe Mhlekazi bayethe Jehova egameni likaJesu waseNazaretha oh Jesus oh Jesus oh Jesus oh Jesus
Akhona ama-intercessor la endlini akithi bazalwane. Ngiyacela uma ikhona ama-intercessor kwesiphume ehlalweni ngifuna sifaze igazi likaJesu itende lonke egameni likaJesu phakathi etendeni naphezu kwalo akwesiphume ehlalweni bazalwane simemeza igazi likaJesu. Akwesiphume ehlalweni just say the blood. Memeza igazi likaJesu. Memeza igazi likaJesu. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Ngiyacela kuphume sonke ehlalweni. Sonke kuphume ehlalweni bazalwane. Umemeza igama likaJesu hamba itende lo. Kunamandla kaNkulunkulu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Wosana wephezulu. Wosana welana nayo. Wosana welgwane. Oh Shanta. We glorify your holy name. Significa tutuma lonke. Oh hallelujah. Akuphume ehlalweni bazalwane. Siphume ehlalweni bazalwane. Akuphume ehlalweni bazalwane. Memeza igama likaJesu. Simemeza igama likaJesu. Simemeza igama likaJesu. The power of the Holy Ghost. Oh hallelujah. Nazoke. Say something. Ngegama likaJesu. Amadimoni ayaguqa. Ngegama likaJesu. Ukufa kuyaguqa. Ngegama likaJesu. Say something. When the word it goes. Thank you, Lord.
something, say something. Uyithole uwe namhla. Uyinkosi nakho konke esikudingayo. You are worthy. You are worthy. Ugcwele. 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 Ngoba izandla uqobela uThixo. Qobela izandla uJehova. Mashallah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Awuyiphamisa izandla kokugqibela. Awuyiphamisa ukugqibela izandla. Thank you, Jesus. Abanye bazophiliswa indumiso. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Yelula izandla uzele uyiphamisele phezulu. Khoshantalaba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Walayeka Satan. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Thank you, Lord. Mhlekazi. Sisho sakhe tendele. Mhlekazi. Wena ungumhlekazi. Selulizana phezulu. Mhlekazi. Wena ungumhlekazi ekhaya. Say something. Worship Lord, worship Lord. Thank you, Lord. We are no further than YouTube. Lungolwa kote. Lungolwa ko baba we. Beka sibula. Shega. Shega. Oh, shut up. Shega.
Asimqobele izandla uNkulunkulu. Akeshele uNkulunkulu izandla. Akwesiqobele uNkulunkulu izandla. Worship Lord, worship Lord. Worship Lord, worship Lord. Akweshe izandla kakhulu. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Akeshele uNkulunkulu izandla kakhulu. Akusizeke uNkulunkulu lezo zandla. Akeshele uNkulunkulu izandla. Sishaye phezu kwenhloko. Thank you Lord. Thank you Lord. Sisamile ngenyawo bazalwane. Sisamile ngenyawo. Ngizocela sidedele ubaba wethu. Ubaba usithole egameni likaJesu. Hallelujah. Ngizocela sishaye izandla kakhulu simamukele. Ake shaye izandla kakhulu. Ake shaye izandla shayela ubaba usithole egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Akezivala amehlo. Baba siyabonga ebusuku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga le opportunity engavamile moyigcwele where we're going to become our heavenly investors. Baba ethona amandla. Akhona ama-investors ngaphandle. Siyabona u-Absa, siyabona u-Standard Bank. But there is a kingdom investors. Baba ethona amandla angibhekile manje ebusuku. Baba ethona amandla azolinda ukuzotshala. Baba ethona amandla ukuze avune phindaphindiwe. Athi uPetro Nkosi uma sidela konke shiya amakhaya ethu shiya konke ngenxa yegama lakho uthi inkosi siyakuzuzana. Uthi uJesu mephendula uthi surely surely I say unto you you shall receive in 100-fold. Baba ethona amandla. Baba siyabonga sazodela konke. Baba ethona amandla moya ngcwele esikuthandayo kuseduze kwenhliziyo yethu okuyimali yethu soyishiye altara lakho. Baba siyabonga ukuthi wena uzosinika ukuphindaphindiwe ngayo uKristu uJesu ophilayo nozobuya masinyane. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Wow, what an opportunity. Shobana phambi kwama namhlanje uqhuqula phambi kwama enkosi yami. Ayimshayela izandla mamjoye phakathi kwethu. Amen. Hayi zincane uzandla bazana siphi izandla. Oh, Jesus. Sibe ngeenyawo bazalwane sibe ngeenyawo ngegama lika Jesu. Hallelujah. Amen. Ake sishiye ngaphandle ivesi. Sikhulume. Amen. Amen. It's very painful. Ngizokhuluma kamnandi namhlanje njengengane yenceko. Umntwana kaNkulunkulu ngisinisiwe ngobaba uJobe bazalwane nishaya izandla. Nginonkosikazi oyedwa wesifazane. Nabantwana abawu3 uNkulunkulu angibuse ngabo. uNathi my firstborn. Masekuba wazi umfana wami firstborn futhi nayo. Masekuba uNathi, masekuba wazi, masekuba umpumelelo egameni likaJesu. Amen. Praise the Lord. When it comes to ministry, especially thina abantu abamnyama thina Cushianite, it's very difficult. Amen bazalwane. Ivangeli mahala, izwi limahala, but ama resources ukuthi aqhubeze phambili are very very limited. Amen bazalwane. We find it very difficult. Siyafuna ukushumayela kodwa egcineni akugcini ngokushumayela kuphela, but kunama expenses, kunama cost afanele amithwe bazalwane. Amen. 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 So ngempela sayidinga isupport yabazalwane, especially indlu emnyama. Uma libona itende limile, yazi ukunikela aqala endlini usasuka enkonzweni, because you know very well ukuthi I have to come with something ngize endlini kaNkulunkulu. Amen. Mase ukuthi manje ngempela ingqondo iyalwa nalento efuna uJehova. Amen bazalwane. Because ingqondo iyakwazi uqamba kodwa inhliziyo ayiqamba amanga. Ingakho uJehova ukhuluma noMoses, Moses ngithathele umnikelo kubantu abanhliziyo
zivuma. Because there's something that you need to do with the heart. uNkulunkulu akayifuni into ufuna into esenhlizweni. Hayi esengqondweni ngoba ingqondo iyaqamba amanga. Ingqondo manje ithi wena uno 200 rand ebhenki kodwa uzoshiya ishumi la. Amen. Ithi ingqondo uno 200 rand right now ohleli for your own benefit. Ongathengi airtime kusasa or wenze uyobuka ama movie kodwa ithi namhlanje shiya ishumi la kuMam Job. Wena ubona uMam Job ubona uNkulunkulu. Amen. But uNkulunkulu ufuna into esenhlizweni eqhamuka esenhlizweni. Amen. Izwi laNkulunkulu la khona ingcebo yomuntu khona li. So yabo ukuthi inhliziyo noNkulunkulu iseduze. So whatever that you give unto the Lord must come from there. And measuring the God's power through your giving. Ukuthi uNkulunkulu sekwenzeleni. Noma ngakwenzeleni lutho for the mere fact ukuthi uNkulunkulu. Amen. Ngimlana nje ngizalwe inceke. Ayikazi ngishumayeza. Ayikazi ngishumayeza. Yangifica ngangikhule eMandeni ngiyisulumane. Ngingamazi uJesu ngafika ngo1992 ngaqala isikhathi apartheid kwakunzima ukungena ngama-multiracial. Yabo lonto. Amen. Ngangena emasulmaneni ufanele ngisho la ilaha ulalahu ukuze ngingene kwazi ngikwazi ukuthola isikole ngoba phela ungelona isulumane awungena esikoleni. Manje kuba bangithola ngisemncane ke na ngenxa yesimo semali wangishiya kanjalo. Amen. Kwathi uNkulunkulu walenza ke ithuba sahlangana 1993. I think I was 13 years or 12 years old. Siyahlangana nje sengifaka omunye umoya omunye umbuso. Yena usethola usebenzela omunye umbuso ukuthi ukaKristu na usegcwele omunye umoya. Nami ngicela omunye umoya wahlangana emoya. Amen. Amen. Praise the Lord. Ngiyacabanga ngathi ngifika ideals engithengeni ingozi empahla ngathi ngifika ngihamba nabe la kuthi noma ngimazi ngiyaqala ubona babo wami ade engenayo connection angimazi nokuthi ukhonzaphi wenzani mina ngisengizelwe ngobusulumane yena useyamukela usewumfundisi uyashumayela ushumayela uJesu ophilisayo noJesu osindisayo mina nami ngiyisulumane nami ngikhuluma umbuso wamasulumane ngithi Allah is great yabo belifela isuma ngithi assalamu alaykum wa alaykum alhamdulillah shefa kanti ngisho ngimusho afela athi oh my brother bokuthanda buka inkonzo athi oh my brother lesulumane kuma kwenye language kuma ngesingu lithi lesulumane lithi take whatever that you want don't pay. Yes, wathi awuthini angisaqhubeki ngish washiya kanje wahamba in other words waba ne holy anger ingane yami ikhonza omunye uNkulunkulu mina ngikhonza uJesu ophilayo. Amen. From there he made a decision. Wahamba wangagcina ngokuthandaza. Wothatha imbewu. Wathatha umnikelo. Wazophosa ealtar. Wathi akho ngane yami eyodwa eyokhonza uSathane. Akhona into yami eyodwa ofela zonke ezosindiswa. Zonke nangempela abazalwana ngophelanga u2 years. Noma emetendeni athi ingane zami ngiyayipledgela ngiyayinikelela. The power of the seed. The power of a seed. Asingayitatazeli asingayi spiritualize bazalwane. Khona izinto okwazi uyithola ngeprayer kodwa khona uzithola ngegiving. Umndeni wakho ingane zakho uyakwazi ukuthi uyiqoqe. Ziqonde ziphume kuyihunga ziphume konke direction nane character through your giving. Amen. Wathi batami ngithole ngaphandle. Angifuni oyodwa amithise ngaphandle. Because I know the painful thing kuba nengane ngaphandle. Ngifuna nonke nishade nibe qotho. But lokho akukhulumanga ukuthi angishumayeze. Wahamba ophosa imbewu. Amen. Imbewu yakhuluma yakusilanda yazokhuluma noMam Job. Ayingishayela izandla bazalwane noMam Job. Akekho umuntu wesifazane engimaziyo or umamfundisi engimaziyo I'm sorry mhlawumbe ukhona ngakwakho okhona lo muntu wesifazane. Amen. Go mama. It's very difficult. Yabona manje ngoba ngikhuluma nje it's a miracle. Ingane asikhuluma zayo ingane yangaphandle inoma wayo namanje and doing the same thing. There's God alone kukodwa lo. Yabo amandla kaNkulunkulu kwawona lawo. Niyazi kwenzakalani la ngaphandle. Ubaba kasekho fabe sigashe sigijimisana emankantolo siphekene ngebhama. Ngithi ngifuna ngokwami. But na lokho sithi no sifuna icover kaNkulunkulu.
lokho okwashiwa uJob akwenzeke, because if unendodana, if uneseed, there's an assurance of existence. Ayifi into yakho uma unembewu. And this will never die as long as we live. Imisala kumina ibamba undumiso. Imisala ngidumiso uyayibamba usipha. Imisala sipha uyayibamba ugogo. As long as there's a seed, as long as khona existent kaJob, ngeke izifi ngoba sonke siyamthanda uNkulunkulu and simbonile uNkulunkulu. Asimgcinanga hey balabokho shakatha namokho. Hey khalabokho. Lo uNkulunkulu akasona isithombe kuthina. Iplate esidla ngale ekhaya uNkulunkulu. Isipune esiphathayo uNkulunkulu. Ifurniture esihlala kuyo uNkulunkulu. So ngamnyaka kanjani lo uNkulunkulu? Angimazi umlungu. Ngazi uNkulunkulu. Ufakazi angimazi omunye umuntu lapha ekhaya, ngimazi uNkulunkulu. Ekamereni mesingavalelwa mesingena khalatha ngilale naye. Konke ngiphatha kabuhlungu. Yashiwo baba. Not ngiphatha kabuhlungu, it was a challenge. Why a pirate? Siyakhuluma namhlanje iverse niwatholela amavesi ekushoya amavesi. Why a pirate? Iverse sometimes uyalizwa kodwa ungenzi. Miss instruction. Why a pirate ngiyicase? Nami ngangikeza esidalweni ngayithandela icase. But uNkulunkulu wayenza le mutual ithi sizwane noma siyikheza nepirate. Manje njalo bokuJuly nje ku close season kuba khona iVodacom July. Kuba khona iVodacom July nje. Njalo ama team lawo Kaizer no Pirates badlala nama team angaphandle kuqala, hayi manje akusakwenzeki. Now siyahleli ke manje siyaqhudela ngithi hayi nami ngiyadlula kwi first leg indoda sohlangana kwi final. Nawe iPirates hayi nami ngiyayishaya ilokhu Isaac Momos le Ivory Coast. Hayi nami ngithi ngiyayishaya le yase Ghana ngazi yakiphi. Hayi sihlela lokhu ibedroom suite yakhe. Hayi bamemezele la kwi Vodacom bathi iPirate neKaizer ixhaswe uVodacom go 100 million. What is Jesus? Nkulunkulu wami ngeke kwenzeke lokho. Thina sisafarisha nje shumela uJesu ophilayo. Abantu badlala kanje. Wadinwa lapho ngiya remember epulpit wengadlali. Ezosho ivision yakho ukuthi uNkulunkulu ungibizile, but abantu lenyama lasemphefumulweni. Ngenxa yesikhathi mesofunda uLuke chapter 5 from verse 1 to 5 kodwa ngicela ukwenza kusasa leyo nkonzo. Amen. Namthemba uNkulunkulu namhlanje. Anime ngathemba uNkulunkulu ngingathembi ke mina ke. uNkulunkulu wethu namandla kwenzeke, uNkulunkulu wethu engcwele izwi lakho phezulu kwempilo zethu. Ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Behleli phansi. Akwasibe ngenyawushaya izandla. Thank you Lord. Ngiyacela kwesidumise sizokwamukela umama wethu, umama uJobe, umama uTsunami egameni lika Jesu. Ngiyacela nje kulabo abanenyawo engathi singama kwabagula ngizohlabelela bephila ngegama lika Jesu. Ngiyacela nje kwesime ngenyawo sonke egameni lika Jesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ngiyacela mebe khona abafundisi bonke bekhuphukele estage yona ndawo yabo lena ngisahlabelele egameni lika Jesu. Ngiyacela ama-ashaze asisize asikhuphulele abafundisi. Ngiyacela kweselula izandla phezulu bazalwane. Sidumise uNkulunkulu. Thank you Lord. Uvala amehlo akho nje welula izandla phezulu egameni lika Jesu. Thank you Lord. Ufanelwe ubukhosi yena. Thank you Jesus. Selula izandla phezulu. uJesu ufanelwe ubukhosi yena waqoba yena. uJesu ufanelwe ubukhosi yena owaqoba. uJesu ufanelwe
Ake selulizana phezulu. Yena, selulizana phezulu sisho kakhulu. uJesu ufanele, ufanele. Yena, uJesu ufanele, ufanele. Yena yedwa owangoma wasifela. uJesu ufanele, ufanele. Yena owangoma uJesu ufanele, ufanele. uJesu ufanele, ufanele ubukhosi. Yena yedwa, yena yedwa Nkosi. uJesu ufanele. Sisho sonke tendele. Shalaba. Yena, yena ke. uJesu ufanele, ufanele. uJesu, uJesu yena. uJesu ufanele, ufanele. Ubukhosi yena. Yena, yena ke. uJesu ufanele, ufanele uJesu. Yena yedwa. Ake say isandla kakhulu. Open your mouth and say something. Akuvula umlomo wakho umbonge. Say isandla kakhulu. Siyabonga baba wethu ogcwele. Siyabonga mhlekazi omuhle. Siyabonga wena ogcwele ngcwele. Ake say isandla kakhulu shayela uNkulunkulu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngiyacela samukele umama wethu. Samukele umama uTsunami egameni likaJesu. Umama uLJ Sithole egameni likaJesu. Ake say isandla kakhulu. Shayela umama uJobe. Ake say isandla kakhulu. Shayela umama egameni likaJesu. Isandla kakhulu egameni likaJesu.
without any waste of time ake sishayele ingce kaNkulunkulu